Ngisisukusho kuthethe amabhunu lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqo intoni ekhaya kitchen ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda umqamlela bakwethu ngingakhuluma mhlambe ngize ngijike ethawini ngimemeza ugadlu lentaba Umahamba bembuzi ethi mfana ngowaphi ingalo uzambileke ngenxa yezepolitiki niyazi kadlule intamo mahamba bembuzi bethi mfana ngowaphi ngampela kwenze njengoba ngiwubeka lolu mlando ubeka kabi ngibamphela imike mina ngikhuluma ngihambe manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba kodwa-ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi le nsizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini bazi uzwelini kepha uzwelini mangabe ubuka umlando wale nsizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe umuntu ezelwe uyawubona manje umlando ozenza kusho ukuthini uma ulalela ngiyathanda-ke insizwa zakithi njengoba nifika ngiphuma kuzona zonke iy'nkalo angiqedile ngayo ngiyazama ukunqamulela kodwa njengoba kwathiwa ugadlule intaba uzwelini ezalwa uzwelini ezalwa lo muntu ugadlule intaba bembongela umuntu ezelwe kwalina senofakazi bento lakho ukuthi lo muntu uzelwe nayo lento ayiyona yena-ke uzalwa umvasho ukithi izitayibona ukithi izitayibose lo owumvasha uzalwa usitimela usitimela yena ezalwa isitatimane sikaManombulu ngizwela ngisho
Isiyakamane sikaMaMbula. Ukhokho wethu loyo osizalayo. Esizala nje nokhokho. Zitsizwa zakithi waye nabo nabafowabo. Ngeke ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngeke. Ngempela kushonile la. Ngiyanamlela. Ngizama ukunamlela kukona konke lokho engikhuluma. Kodwa ukube ithuba belivume kahle sivuleke endaweni evuleleke kahle. Bengizosho yonke indaba ngoba nabafowethu bakhona. Ngisho nobaba omncane abafowabo baba ababukhulu bengizobasho bonke. Hayi ukuthi ngibajonga ngoba ngeya ngibona indlela ukuthi ngicela basinamlela. Ukunamlela kwethu bebafowethu sibonga wonke-ke umthimbo ofike phakathi kwekhaya, iy'nsizwa amabutho umhlabuhlangene wonke, iy'nsizwa ey'phuma eGoli, iy'nsizwa ey'phuma oLundi kaNongoma. Bonke nje abasemzini bafowethu, abasemsinga balaphi abafikile. Umkhanya kude uyaguga unyoko. Uyaguga unyoko. Oh!
Let's have a